Kanti esinye sey'teshi zamabonakude eziku-DS laphana-ke uMoja Love 157 usukhethe ukulinqamula igoda phakathi kwabo noMr Xolani Khumalo obekuyena laphana obengumethuli wohlelo obelidlala lapha kuMoja Love olubizwa ngokuthi iSizokuthola obelulwisana nezidakamizwa. Kanti lesitatimende esikhishwe ospokesperson bechaneli ukuthi abazokhomenta lutho emveni kwalapho kepha akusekho ubuhlobo obubahlanganisile phakathi kwabo kanye noMr Khumalo. Konke lokhu kuze emveni kokuba uMr Khumalo abeka iy'nsolo zecala lokubulala ngokungenhloso lapho khona kwafa khona umuntu owayefunwa izidakamizwa.